Sidla ingevu, sidla ezinomsoco ngamanana phansi. Uthi sisi sisanda ngicela ungixoxela lansi indoba yami. Ngithi woza ntokazi ngize nendlebe wena uze nejuice card. Aye ethi okay ntombi. Ethi hey ntokazi angikaze ngimthande umfana kanje. Uthi ngahlangana nomfana 3 years back and lento yethu it was love at first sight. Uthi ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu ngibeka amehlo ami kuye. Uthi zisuka uthi ngamthanda umuntu kanti naye ngithi uma ngithi ngiyambuka angibuke kumane kuqhuma isipaki kwakhe kuthando khona lapho. Uthi nje uza kimi inhliziyo yami vele isimamkele njengowami, sekushoda ukuthi nje yena akhuluma amazwi azongenza ukuthi ngimamkele ngokusemthethweni. Uthi lapho into yakhona isho ngezitho zayo ishoda ngocalcium. Uthi ismayili sakhona senza ngibe u-ice cream. Uthi yeyi ngamthanda umfana. Uthi umfana wafika kimi wafika wakhuluma amazwi engiwathandayo angena enhliziyweni yami. Uthi hhayi yaqala into yethu nomfana. Uthi yeyi umfana ngimthanda. Uthi ekumthandeni kwami umfana yeyi uma sengiphakathi othandweni ngizwe ukuthi ngijulile ngiseyimpandeni zothando. Uthi hhayi umfana, uthi wangigilela isampuli, uthi wangitshengisa imizekelo, wangibonisa ama-example, wangitshengisa ukuthi ngathi leli giye ngize ngalo liphaphe kakhulu. Uthi yey, uthi yey amantombazane engifonela left and right and center engithuka, engithuka ngayo umfana. Ngithi noma engangithuka okusalayo ngimshiyi ngihleli naye ngiyomshiya mhla inhliziyo yami isithi idelile wuye. Uthi abangani bami bengenzani? Uthi bengenzani? Bewomaskito endlebeni yami bengigiva bethi nje lo mfana ngimyeke cause uyangidlala, uyanginyuza, akakwazi ukuthi engangibhanqa namantombazane amangaka. Ngithi ngenhliziyo inkinga bayazi le nkinga engikuyona, abalazi lolu thando lungamele, abalazi lolu thando. So nje ngizoba ignore ngathi angibezwa mhla inhliziyo yami isithi let him go, ngiyomdedela ahambe. Okwamanje ngihlale ngihleli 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 and futhi ngibhala u4. Uthi hayi umfana, hayi uthe ngigila umfana lokho engigila nje ngamantombazane, engigila nje ngamantombazane, engigila ngamantombazane. Uthi one day ngise-town, uthi ngihlangana naye uhamba nentombazane babambene ngezandla begqoke ama-matching outfits, uyabona ukuthi bazenza ama-couple of the year. Uthi isibindi sakhe sisanda umfana, uthi isibindi sakhe ungiphakamisela isandla uyangibingelela, uhamba nentombi babambene baphethe oplastiki. Uthi hey angikaze ngizizwe ngideleleke kanje ngalela langa. Uthi yabona laphaya, uthi yabona laphaya ngasho ukuthi lo mfana uyangidelela. Uthi wathi uma esefika endlini sekufanele phela ngithethe ngigqagqamuke ukuthi ungenza isilimo. Uthi ngingathamba, uthi ngingathamba kwangavuma nakubuka ukuthi ngize ngiyixoxe le ndaba yokuthi bhuti yazona ungigilile etown. Uthi yey, uthi ngiqonda ukuthi lolu uthando enginalo aninalutho, uthando nje futhi ngiyazazi ngiyisithutha uma sengithanda ngave ngiyisilima. Uthi hey akanti akaqedile ngami umfana, usathi niyabona lokho ebengikwenza kuwe kusakuncane, ku-too young, it's too little.